Uyamazi umfana okhule anegwababa lapho liphela khona uhlupha njani? Mina nginomngani igama lakhe nguSibonelo. Sinosibonelo sibomakhelwane kanti futhi saqala ukufunda soyi2 eprimary, saye secondary solo sibangani ngoba besihamba sonke ke esikolweni siphinde sibuye soyi2 bese siyemakhaya. Usibonelo bekawasaba amantombazane ngendlela yokuthi uma uke waye entombazaneni wathi uyakubiza usibonelo abe yena angazi lutho ngaloko. Usibonelo wayekwata ahlengezela inyembezi aze ayinikine. Lento leyo yenzeke from primary saze sayoceda ka matric. Awasaba amantombazane ngisho study group uma nje kuke kwaba nentombazane ku study group bekangaphenduli. Wayengumuntu oshalazelelayo. Kwesinye isikhathi eklasini wayaza acela ukuthi umema amfakele u0 kunokuthi ayokhuluma ebhodini efront lapha asho khona i-unprepared speech noma afunda incwadi. Awasaba nje mantombazane. Sithe masiceda umatric ubaba wakhe wamsiza ke wathola i-driver's license ucode 14 wa-applyela eKomatiland. Wathathwa eKomatiland wa-drive imoto zaseKomati nama-roli nama-trucker aseKomatiland. Emva konyaka uthenge iPolo wabuya ngalo eDontoni. Lo Sibonelo engimbona manje akusingusibonelo engikhule naye. Usibonelo ushela into engakase yabonwa. Uhamba naye emall usibonelo noma uthi hayi awungikhaphe lana shopping complex eCrossing. Hayi man, yonke intombazane nje uzawuya kiyo uyayishela. Nakhona lokushela akusikuthi uyayimisela ushela ngamanga uyaconvince wenze izithembiso. No, ufika nje entombazaneni sekayihloma ngefoni, ayifuceka ngefoni, awufake emanamba. Hawu. Usibonelo akakhethi indawo, akabuka isimo. Ngisho emngcwabeni bantu bayakhala, umndeni ungaphasi kwethende elincane emalibeni. No, usibonelo madoda ayobe ashaya ihalavu afaka umhlabathi emgodini. No, awuthi uyambuka uyakhayiza ukuthi hey uphi usibonelo esize naye. Ule emantombazaneni kunabosesi nje basegoli, hayi sokibo uzambona uyabaconvince usondeza ifoni kibo. Solo intombazane ibuka lena usondeza ifoni. Usibonelo ngisho sihambe ngePolo yakhe sithi hayi no asike sijike lana nje eShoprite efeni. Singakafiki nje wabona intombazane ihamba eceleni komgwaqo, intombazane ibambele iumbrella iyahamba iya la iyakhona. Uzawuhambisa kancane ushaya amahazard kube nesiminyaminya emva kwakhe. Hayi uyashela. Sihleli thina ngisho lapha emotweni simapassenger. Hayi sorole iwindow uveze iphiko ukhipha ifoni. Awufakela amanamba lapho ngibani igama lakho. Hayi intombazane, hayi bo, ngifaka amanamba ngikwazelaphi. Hayi ngingusibonelo mina ngwaseDontoni. Faka amanamba sizawukhuluma lethi. Intombazane, hayi bo, uzamuza sekathi uya kuphi sikugibeze sikumikise. Hayi ngabe intombazane nje enayo ethambile uzayibona seyigibela. Seyamikiswa ke asisayi la besiya khona. Sekuyomikiswa le ntombazane lapho iyakhona yona, uhambo lwethu solizoshintsha. Usibonelo ngisho inesi noma iphoyisa noma isosha imbala ligcoke iuniform. Usibonelo ushela kunjalo, uzambona asondela uyisotsha uthuke nawe uthi hayi bo Sibonelo ihlazo elingaka ndoda uze nawe uhamba naye kungasinguwe wenza leyo nto. Uswele umgodi wokungena ngoba usibonelo akasheli. Angazi ngathi umhlaba uzobhubha noma sekuthiwe ongasheli uzawukufa. Ngisho uhambe naye bomnandini eklabhini endaweni nje ukucisha ukoma usibonelo hayi sizawuhamba sima out sibayi4 kuzoqale kube nemeeting. Ngithi no Sibonelo sicela wehlise izinga lokushela namhlanje. Sicela ubophe kancane ngoba hayi no ngathi mfethu uza ngamandla. Uzawuvumelana nathi phela before siphuma ukuthi hayi no
uzawukwehlisa noma angashili sanhlobo. Hayi lapha ebumnandini uzawufike nje ayiphathe kahle, ngeke kuphele i-hour uzathi ungasamboni bantu bajiva ngaphansi kwama-disco light, ubathe uyakhayiza uthi uphi usibonelo. Hayi usekhoneni noma uhlele esofeni wakuleyo ndawo, hleli celeni kwentombazane, intombazane solo isho njalo. Hayi ubona ngezandla nje ukuthi iyamvimba, ifoni iza ngala isuka kusibonelo, ucela amanamba. La kafika khona ucela amanamba. Namantombazane alandaweni eDondoni asayamazi wonke. Usibonelo uma afike kuwe uzocela amanamba, waze wamnika amanamba akho, ngilakhathi bese wasave khona la uzawuthola khona igama lakho uyintombazane. Hayi angeke alale angakakufoneli. Uza kufonela, nakakufonela uza kuncoma ukuthi umuhle kangakanani, hayi umchamile, bese angakhoni nokuyibamba waze wacela amanamba. Angeke futhi adrope ifoni angakasho ukuthi manje sibonana nini, uzongivakashela nini. Kiwo wonke amantombazane iformula i1, cela amanamba bese wasave, thatha buza igama ukuthi ungubani. Hayi ngalelo langa wathole ngawo amanamba uyafona, uza kuncoma akucela umvakashele. Hayi waziwa ngaloko lavela khona nje ileso.